Let's gaze indaba ze-1 KZN TV ifundelo samukeliswa kanqulunga ngekubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Ubekwe koyokugcina uNdlunkulu uMantombela Zulu siyaqhubeka isiteleka sabesamu emhlathuze kanti ukukhuthaza abazali ngesifundo ezengeziwe kubafundi. Ufihloke ngesizothu uNdlunkulu uThoko Gladys Mantombela Zulu wayeganeke umntwana omkhulu wasenqangi philile umcwezeni kaSolomon kaDinizulu nayo ngasekho. uNdlunkulu Mantombela uhambeleke esibhedlela inkosi Albert Luthuli eThekwini ngenyanga edlule neminyaka engama-27 inkonzo omncwabo yakhe ibibanjeleke enkundleni ezemidlalo ngasesigodleni kwaKhetho Mthandayo kwaNongoma enyakatho likaMthaniya. Bekuheleza umoya wobunye kubaholi bemkhakha yahlukene ebeyingxenye yenkonzo yandulela ukulondolozwa komzimba kaNdlunkulu uThoko Gladys Zulu uMantombela. uNdlunkulu uMantombela udlule emhlabeni ngesonto ledlule kulandela ukugula. Umntwana wakwafihla inqindi uthi iNdlunkulu igameke ingozi engeqwantwala. Ngesikhalela isizwe Ntombi. Ngekhalela iNdlunkulu ale Ntombi. Sekufiwe lapha ebukhosini besizwe. Isizwe sethembileyo ukuthi bukhona ubukhosi baso. Lobu bukhosi bafelwe isizwe. Amathambo esizwe agcwele zonke izintaba. Belele ubukhosi. Ngoba kuyindlu yabo. Kuyithemba labo. Kuyingcina mhlabathi wabo. Lobu bukhosi. Ngikhalela ale Ntombi ehambileyo. Eyaqoma umntwana yayithi iqoma insizwe enhle nje yaseNdlunkulu andiqondene nomntwana onendawo eNdlunkulu. Le Ntombi esihlangene namhlanje yaba lobizo ba unina wesizwe nomholi wesizwe. uNdlunkulu Mantombela ubegane kumntwana omkhulu okaNqangiphilile umcwezeni kaSolomon kaDinizulu osakhothama nokawabake yibamba bukhosi kulandela ukukhothama kweNgonyama uDinizulu kaSolomon ngonyaka ka1968 ebambele isilo uZwelithini uyise weNgonyama esesihlalweni uMizulu kaZwelithini. Siqhemeke ingozi engakwantwala kabili ngoba okokuqala omama sebephelile. Baphelile kusele nje manje uNdlunkulu uGwabini yedwa ngoba bekuyibo bobabili ebebese bewudondo lolwethu njengabantu abadala. Ukhona kumntwana owafihla inqindi bebebathathu. Kodwa njengamanje kusele uNdlunkulu uGwabini nomntwana owafihla inqindi. Kodwa ke uNdlunkulu bese ekhulile futhi ke nezinhlungu zimbambile siyiduduza ngokuthi uphumule ekukhandlekeni kwenyama. Kodwa isikhundla sakhe eNdlunkulu sikhulu sokhumbula ukuthi wayegana umntwana omkhulu umntwana umcwayizeni kaSolomon okuyena wakwabamba nesihlalo ngesikhathi kuhamba uBusha ngo1968 kwaze kwayongena uMdlokombane ngo1971. So njengeNdlunkulu eyayisekele umntwana omkhulu esihlalweni ukuwa kwakhe kuumuntu omkhulu kakhulu ngaphandle nje ukuthi ushiya thina singenamama kodwa futhi ushiya nesizwe sonke singenaso isithunzi saseNdlunkulu akade enaso. Kukhona la iNdlunkulu ingaboni khona nangasolwinye nayo akukho lokho ukuthi khona abathile nabathile sonke siyiNdlunkulu simunye. Esifisa kakhulu ukuthi lobu bunye obukhona namhlanje sengathi ukuhamba kaNdlunkulu emhlabeni kungasho futhi ukuvuka njengeNdlunkulu sibe munye ekungabonini ngasolwinye ngoba iNdlunkulu isizwe iNdlunkulu iyikhanda lesizwe. Uma iNdlunkulu ingahlangene kahle nobunye eNdlunkulu nobunye esizweni abahambi kahle. Umncwabo kaNdlunkulu uMantombela ubuhanjelwe nangabaholi bezombusazwe abahlukene okubalwa nalowo owabe umengameli wakuleli uMnumzane Jacob Zuma. Fisa nje ukuzwakalisa ubuhlungu esitholile musithola ukuthi uNdlunkulu akasekho. Ubuhlungu ngendlela esimanga ngoba kusho ukuthi abadala sebeyancipha isikhathi okufanele ukuthi ngabe benza likhulu
okwethuke uzokhala sibonga emswaneni nabakithi abasiphethe amakhosi ikakhulukazi indlunkulu sithena kahle sizokhala kanye nani bobo kwehlele indlunkulu kwehlele sonke thina sizwe sikaZulu engizofisa nje ukusho khala kanye nendlunkulu ukuthi sizwe ubuhlungu sonke ukufanele sithi uNkulunkulu ahambe kahle ngoba wakho umsebenzi wenzile wawufeza waze wawufezisisa siyabonga ukuthi nje sikwazi ukuzothi kuyena hamba kahle uNkulunkulu. Ngaphandle kwendlovukazi uGwabini osekhona uNdlunkulu uMantombela uyena kuphela besesele koNdlunkulu abebeganeke abantwana bengonyama uPhumzuzulu. Ukudlula emhlabeni kaNdlunkulu kushiya emhlabeni kuNdlunkulu uGwabini nomntwana wafihla inqindi njengamalungu asekhulile eNdlunkulu kaZulu. uNdlunkulu uMantombela ubeka amalibeni emahashini emakhosini. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwaNongoma. Sesingenele kosukwini le-15 namuhla isiteleka samalungu enyunyane ezisebenzi SAMU kumasipala uMhlathuze enyakatho neLikamthaniya. Umasipala uMhlathuze ukhale ngaphansi kwenkantolo yezabasebenzi ngesikhathi ke uthi uzama ukuvimba lesi siteleka. Enyunyana yabasebenzi bamasipala eSAMU ishayele ihlombo isinqumo senkantolo yezabasebenzi eThekwini echithe isicelo sikamasipala uMhlathuze sokuvimbela isiteleka sabasebenzi esidonse yamasonto amabili. Kuyintokozo enkulu kakhulu esikuthole izolo ngoba kukhomba ukuthi sisezweni lenkululeko la khona idemocracy isebenza khona. Njengoba izolo inkantolo ikhipha isinqumo ebesifavor iunion yabasebenzi emva kokuba umqashi ezame uinterdicta isiteleka sabasebenzi baseMhlathuze kubeke inkantolo isikhipha isinqumo sokuthi impela abasebenzi banelungelo lokuqhubeka nalesi siteleka. Yize kunjalo unobhala weSAMU uThando Xolo Mhlongo uthi babuyele etafuleni eziphathimandla zalo masipala bavumelana ukuthi sihoxiswe nembandela lesiteleka. Umhlongo uthi noma singaphelile izingxoxo kodwa bacabangele izakhamuzi zaseMhlathuze esiqhilazekayo ngokuqhubeka kwesiteleka. Ingxoxo ke siqalile ayiphelile ke ingxoxo ngeke iphele ngosuku olulodwa ngoba maningi ama issues esiwabekile etafuleni. Sibeke emva kokuba njengoba iyona nto ekade isibambezela kakhulu noma ebesivimba ukuthi state labasebenzi babuyele emsebenzini ukuthi umqashi bengalivulile itafula. Njengoba beselivulileke nathi sizakhamuzi zaseMhlathuze nathi bekungasiphathi kahle ukubona izakhamuzi zaseMhlathuze zingawathola ama services ngendlela efanele. Ingakho ke sithatha isinqumo sokuthi namhlanje njengoba selivuliwe itafula wonke umsebenzi waseMhlathuze special ongaphansi kwenyunyana uSAMU akabuyele emsebenzini kusukela kusasa mhla ka5 July wonke umsebenzi uzoreport on duty. Umhlongo uphethe ukuthi isinqumo senkantolo besifakazela ukuthi isiteleka sabasebenzi semthethweni futhi nenyunyana ibengabadukisa abasebenzi bamasipala. Lesi sinqumo noma le judgment ibisho ukuthi sonke lesi sikhathi inyunyana yabasebenzi bikhuluma kuyikhona khona noma beyenza kuyikhona khona ngoba bekulokhu kuvela njalo umqashi mayikhuluma ukuthi isiteleka lesi asikho emthethweni futhi lokho kwenziwa abasebenzi akukhona okufanele ngabe kuyenziwe. Kodwa inkantolo ke ithe emva kophenyo olunzulu yathola ukuthi impela abasebenzi benza kuyikhona khona. Siyafisa ukuthi sengathi umqashi mayehlala nathi engahlala ngenhloso yokulungisa. Ilokho kakhulu. Asithishelele etolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokana kwizona ehamba phambili usona namhlanje. Ubekwe koyokugcina uNdlunkulu uMantombela Zulu siyaqhubeka isiteleka sabe SAMU eMhlathuze kanti ukukhuthaza abazali ngesifundo ezengeziwe kubafundi.
Udokotela Khangelani Sibiya we-WTS Academy Richards Bay Nyakatho nesifundazwe unxuse kabazali nothisha omkhulu bezikole ukuba bazivumele izingane zibe yingxenye yenkambi yokufunda njengoba izikole sisavaliwe. uSibiya uthi le nkambi ilekelela abafundi ukuthi kube lula ukuthi ke bawuqonde kahle umsebenzi. Kukhuthazwa abazali ukuba baqinisekise ukuthi ke abantwana babadedela njengoba besemaholidini ukuba babe yingxenye yecamp ye-WTS yokulekelela abafundi ngezifundo ezahlukene. Le camp ezoba sezidaweni ke ezahlukene inhloso yayo ukuba kusizakala abafundi kanjalo ke nothisha kwenza kube lula ukuthi ke bafundise abantwana kusukela ke ebangeni lika grade 8 kuya ku grade 12. Njengoba ngamaholidi siyaqinisekisa noma siyabakhuthaza abazali ukuthi abalekelela abantwana ukuthi bengahlali ngoba umntwana mayehlele ekhaya kumenza ukuthi agcine sekhohlwa njengoba nje kuvaliwe ngoba sikhuluma nje ku 3 weeks so kubalekile ukuthi umntwana ethehleli kodwa eba naso isikhathi sokuthi athi ukufunda abheka izinto ukuthi makuvula izikole kuba ukuthi ke ngoba into esesi indicate ukuthi makuvula uterm 3 othisha mabefundisa basuke sekulinka nalokho okwenziwe term 1 term 2 and isikhathi sekuseduze ukuthi kubhalwe so umntwana sesithi kuze aphase akafundi ngoba esezobhala kodwa ukufunda kwakhe kufanele kuqale kusenesikhathi ingakho kusithi abantu abangalibala amaholidi ngisho namagrade amancane sethi na umuntu akaphinde lokho asekade kufundiswa othisha kuze makuvula izikole kuba ukuthi sekubalula ingakho ke nathi nje as organization CCWTS ukuthi ke asivalile kumanje nje kune mini camp esinayo eqale la eBay ngoba kumsombuluko nje iyaphela njengoba ku Sunday and mhla ka9 to mhla ka13 sobe silapha eHarding zonke izikole ezakhela eHarding Eastern Cape bonke labo bantu siyabamema ukuthi abeze lapha eHarding sobe sikhona iboot camp ka 6 days ngawo futhi umhla ka9 kuya kumhla ka13 sobe silapha eDurban bonke abantu abakhela eDurban lapha eZumasha kwi-center yethu sobe sikhona futhi nakhona sikhava umsebenzi into esiyenza kulama boot camps cover from grade 8 to grade 12 umsebenzi ka term 3 bese shaya revision bese kuba ne main camp ke enkulu ezobe lapho Thongathi mhla ka15 kuya kumhla ka21 July lapho kuzobe kuhlangene khona ke ngisho ingane esuka nakwamanye ama provinces ngoba khona indawo yokulala khona kuyadliwa so sithi abantu abeza bengasale ngoba sesithi umzala kangahlala ekhaya ingane izifeyile bese mayisifeyilile bese mayizocinga upgrading so sithi umuntu akanyakaza isikhathi sekhona. Le camp iphinde ke ilekelela abafundi abanenkinga yesibalo njengoba indlela yokufundisa yenza kube lula kumntwana ukuthi ke ayilandele ebese eyiqonda kangcono. Lama programs akhona alekelela one uthisha ukuthi mangabe sefika njengoba seshothini ukuthi nje sikhava umsebenzi siyaphambili so ke yenza ukuthi uthisha mayesefika kuba ukuthi senzisa revision kulomntwana so kwenza ukuthi umntwana noma thu imaths ebeyisaba eyifeyila kusuke sekulula manje ngoba uzofika sefika nje esikoleni eseyiphinda okwenza ukuthi kube lula and into ehlukile ithi indlela esifundisa ngayo siyayiculisa senza ibe mnandi lento kusho ukuthi umntwana ugcina akhuthazeke amotivate ngoba sesithi maths lesikhathi samanje kakhulu imaths ibiza ukuthi mayifundisa ithi kuba more fun kancane umuntu akwazi ukuthi mayifunda athi ukuhleka so kwenza ukuthi umuntu uthisha mayisefika esikoleni kuba mayisefundisa umntwana amthole vele lo mntwana semotivated seyabona vele ukuthi awukade iyaphaseka imaths kodwa into esesiyenza ke sesafaka zonke izifundo ngoba isikhathi sesiyabheda manje izingane zethu lezi seyifuna ukufundisa zonke izifundo so nje kuyalekelela kakhulu ama boot camps. iWTS ayigcini ke ngama camp kodwa ke ibuye ibe nesikhungo lapha abantwana bekwazi ukuthi behlale khona befunde njalo kuze kube ukuthi ke bayaqeda umatriculation wabo kanti ke baningi abafundi sebesizakele ngalokho abadinga ukuba yingxenye yalama camp bengalandela ke le WTS esigudleni zokuxhumana noma ke bashayela izinombolo ezingezansi. Zikhathazekile ke iziguli ezilanda imishanguzo esikhungweni sezempilo igama lakhe Community Health Center ogwini oseningizimu nelikaMthaniya osekupheleke izinyanga zijikisa khona emtholampilo ngenxa ngabikho kwemishanguzo omunye walezi iziguli ophathwa isifo sokuwa uthi usesabeleke impilo yakhe njengoba esenokudlikiza ngamandla ngenxa kokungaphuza amaphilisi ngendlela. Sithi asazi sikhale kubani isiguli sasemagethi ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya esiphila nesifo sokuwa njengoba siyithola kanzima imithi yaso. I'm looking for assistance on people getting their chronic medication. It's been a problem for a while now. I get a prescription for every 6 months, like most people. We go to the Baptist church. I get for epilepsy, Lamitorian, clozapam,
I can't remember the other two, but it's for my epilepsy and bipolar. I managed to get yesterday when we went to Kamalaki, and that's only because someone didn't come and collect theirs, and it's only enough to last for a week. Lesiguli sithi sesike saqumbeka phansi ukungaphuzi imithi yaso ngendlela. I've had very bad seizures. I never had seizures in my sleep, but I've started now. I've fallen out of my bed. I've had head injuries and my arm, my back. It's a battle to sit now because my back's sore. Kanti omnakekelayo kulolu sizi ophinde abe ngunina wakhe uthi kukhona okushayisa amakhala ngokushoda kwale mithi. To be honest, my thought is with the not getting medicine, I'm wondering, are the suppliers getting paid? That's my thought. But why is there a problem? I'm not sure who can help, if it's the Department of Health, but what is the CEO of Kamalaki doing about it to improve it? Because people can die like the diabetics. They can go into a coma. It is extremely stressful. When she has a seizure, I've had to take her to Kamalaki one Sunday evening a few weeks ago because she kept having seizures. And when she phoned the Kamalaki the other day, she asked the lady she spoke to, what must they do? Maybe you must just ask the doctor to give you something else in the meantime. And you can't just do that. When her tablets has changed, what they've done, like she's taking medicine A, they wean it gradually while putting it onto the new one, increasing that. So you can't just swap and change those medications. And it's terrible to see a person when they're having a seizure, especially when they hurt themselves. I've heard of cases where people have ended up paralyzed because of the lower they've fallen. So it is not nice. Kuze kwafika isikhathi sokuya emoyeni umnyango wezempilo ungaphendulanga kulolu daba. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngesegama lakhe. Ibandla lamaKristu iLivingstone Baptist Church eBreckenham eRichards Bay lisengathe kumcimbi wezinsuku ezine zokufundisa abantwana abancane ngencwadi engcwele. Umfundisi waleli bandla Elvis Abraham uthi ke bayakholelwa ukuthi ke ligotshwa lisemanzi kanti bafuna nabantwana baqoqeke bengangeni esidakamizweni. Umfundisi webandla iLivingstone Baptist Church uElvis Abraham uthi kubalekile ukukhulisa abantwana ngenkolo emphakathini ehlaselwe izinkinga ezahlukene ikakhulu ke lezo ehlasela abantu abasha. What I've really observed in our community that our children lack a lot of love. We live in a society that is very, very, very busy, and time is a problem. And being a church, we understand that God has ordained the family. And within the family, children are developed, people are nurtured, and they learn. And so we wanted to take this opportunity, bring our children together, give them an holistic treatment in terms of teaching them about the Bible, Jesus, having some entertainment. We've had a puppet show, a good sing-along. Today we have an entertainer. We have pony rides, just to help our children because we understand that times are tough. And people are struggling to make ends meet. So we thought as a church, if we could just offer these entertainment to these children to do holistic development so that they know that Jesus is real. Uthi lesi sinyathelo sabo njengebandla sizohamba ibanga elide ukulekelela izingqinamba esibhekene nomphakathi waseBreckenham eRichards Bay ekulweni nokuthi kumphakathi noma kabantwana bengene kusidakamizwa. We are instructed from God's word, which is the Bible, which we need to adhere to. We find that drugs is a problem, and because of a lack of love, children are looking for something as a quick fix to help them overcome emotional struggles. So drugs is one thing. LGBTQ is another area that we are, addressing today to find that, where our children can know and understand what does it mean and what God's design is for male and female. So that's one of the areas. And then love, because our parents are so busy. Uthi ukusondela kwabe emphakathini njengebandla kuzolekelela ibandla kuloko okumele ke libhekana nakho ngqo emphakathini. I have only been in this area since February, and so the Lord has laid it on my heart to do that. But I've seen the impact of this kind of program. And yes, it's going to be our annual event, and it's going to be one of the highlights of the church. So the actual
truth of this whole thing will be seen after this week of events. So this is the springboard to identify and give us a great exposure of the areas that we need to work with. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo bokuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Ubekweko yokugcina uNdlunkulu uMantombela Zulu siyaqhubeka isiteleka sabesamu emhlathuze kanti ukukhuthaza abazali ngesifundo ezengeziwe kubafundi. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi ke izimakethe ezivalele u17.51 maqhathiswa nedola laseMelika libo 23.94 maqhathiswa nopondo libo 20.63 maqhathiswa neeuro igolide lona lu $3,358.06 ounce olongahlozwe wona ubu $69.11 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umgadlo wasemumva Kaizer Chiefs uGiven Msimango uthi ukuthi usekhuzi ibuya kuleli qembu kulandela ukulimala kwakhe kumthatheke isikhathi esiyizinyanga ezimbili zonke lo mdlalo uthi ke unethemba lokuthi ke le season ezoqala eBetway Premiership izomphatha kahle njengoba ke ezimisele ngokusebenzela leli qembu lamakhosi. It's good firstly to be back. I went through quite a scary injury, but nothing that I'm not used to, that I haven't experienced before. So the Actatus strain kind of kept you off for 2 months, but now I'm back, training well, recovering and regaining my strength. So it feels good to be back. Nasikisimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukeli siyagoqa bese kuphathele zona usona namhlanje nawe ke sesophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo msale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.